Usukazi bomavunda bomlojo bomsimelo omnyemeso godwayo. Hawu boba bamkhulu. Njengoba nanginika lo msebenzi nje naninginikela khona ukuthi ngisize abantu. Abantu bayahlupheka ngaphandle, bayahlupheka emhlabeni. Ngiyacela boba bamkhulu kuba izifo zonke mangizinqobe. Kulamandla nanginika wona ngokuvundisa amakhubalo enu. Ngiyacela ke boba bamkhulu ukuthi amakhubalo enu mawabe namandla abasiza abantu. Angakhethi balala muntu kungayi ngokuthi umuntu unjani. Kodwa kuye ngesifo sakhe ukuthi isifo sakhe isifo esinjani sinqobeke boba bamkhulu. Ubaba Sukazi lo uhlala endaweni esePietretif. Usebenza ngawo amakhambi ke esintu. Nangawo amakhubalo kanjalo. Izifo esiye kungizona zona esibhizi ngazo la engizenzayo engikhona ukuzelapha. Ngiyakwazi ukulapha umuntu ophethwe iqolo, ngiyakwazi ukuthi onenkinga ezinsweni ukumelapha izimbiza zala ekhaya. Ngiyakwazi ukuthi ngilaphe umuntu ophathwa izinyawo, uyakwazi ukusizakala la ekhaya. Siyakhona futhi ukuthi nomuntu ofuna umsebenzi so wafakile ama-CV lapha nalapha kodwa akabizeki. Ngiyakhona ke ukuthi ngimnikeze amakhubalo azowasebenzisa, awasebenze ngalendlela mina engimtshele ngayo noma kanjani kuba khona lapho ebizwa khona. Ngiyakwazi futhi nokuthi umuntu uma ngabe anenkinga yokuthi akakhona ukuthola abantwana kahle, akathola abantwana kahle, konke kunzima, uyakwazi ukuthi afike la ekhaya manaleyo nkinga. Ngikwazi ukuthi uzathi uzwa lapho uzokuthiwa hayi so wasebenzisile amakhambi ala ekhaya usumtholile umntwana usunaye esehamba naye la ekhaya sizomenza okunye esimenza bona. Yileyo ndlela esisebenza ngayo la ekhaya. Siyakhona nokuthi futhi siqinise nomuzi. Umuzi uyakhona ukuqiniswa umuzi ukuthi umuzi ungacaluzwa nje, ungangenwa isinomi kanjani umuzi wendoda. Kodwa ngiyakhona ukuthi ngiqinise umuzi, umuzi ungeneke kahle nje ungangenwa ngabantu abayizigcwelegcwele la ekhaya. Indlela esisebenza ngayo nentambo ke, umuntu ophathwa ukhalo ingabe yimkwebo ophathwa ukhalo, ngiyakhona la ekhaya ukuthi ngimenzele intambo abanye bathi iseshi, ngimenzele leyo ntambo afike ayifake okhalweni siwumise. Leyo ntambo iyakhona ukumisa lo mkwebo ukuthi ungakhuphukeli ngaphezulu, sibese ngiyamelapha lo muntu lo. Yilokho engathi ngiyakwenza la ekhaya okuningi ke. So ngathi mawunaleyo nkinga ke so ungeza la ekhaya sesingakhuluma ke okunye, sikhulume okunye ongakhona ukusizakala ngakho. Siwe